Umlandeli ogcukamelisha uthi yena njengabalandeli bama-Red Nations abasoze bayeka ukusaphotha uMthandeni ngoba kunalento le abayibonayo abantu bangayiboni. Ubesemncoma uMthandeni emncoma ngokuthi uMthandeni uyinsizwa futhi ubunsizwa bakhe uyabuqhakambisa futhi uyabumela. Yilokho-ke abakuthandayo ngoMthandeni. Khona into esiyibonayo kuye thina nenkani yakhe nokucula futhi uyacula. So ukuthi abantu bathini washa wacima nani thina sohlezi imlandeli uMthandeni afuqama. Uyinsizwa nje lo mfowethu uyinsizwa lokuthi yakhe umsizwa abufani umsizwa nami nginomsizwa wami nenkani yami nami nginayo yakithi inkani yami kwaSikhakhane nami nginekhanda lami wonke umuntu unjalo mensizwa kahle nje lento yomasikandi yaba sekutheni kahle kwakufanele ilandelwe yithi sizinsizwa thina abafazi bashonele kokhuzane le ibale kokhuzane manje futhi uyinsizwa futhi ungavumeli ukuthi enye into yenzeke ngendlela wena ongafuni ngakhona. Mina nginokufika nje ukuthi into esenihlelile kahle nicabangile nithi hayi right zokwenza lento bengihlipize yonke le nto le nami nginomsizwa bami nami.